Siyavuka isitha noma ekhona uNkulunkulu. Yo. Kunomuntu othi ngigive up ukhona. Ngigive up uNkulunkulu. Ngenxa ukuthi kunezitha ezingivukelayo. Kodwa ngizothi siyavuka isitha ekhona uNkulunkulu. Kwavuka isivunguvungu babolwandle ekhona uJesu. uPeter baba ngiphinde. Ekhona uJesu wa-athekwa umngabaza wacwila. Wambamba ekhona watishe wafe ekhona. Ngamanye amazwi ungalinge ukhathanisa isimo sakho noNkulunkulu. uNkulunkulu baba kalingani nesituation yakho. Ungalingi ukhathanise indlala yakho nokulamba kwakho umkhathanise noNkulunkulu. uNkulunkulu akangene ekulambeni kwakho. Ungalamba ekhona. Ungahlaselwa ekhona. Kungavuka isivunguvungu ekhona. Kodwa ungalinge ufisa ukudela uNkulunkulu ngenxa yokuvukelwa. uJobe baba wavukelwa yona yonke into engamvukela emhlabeni. But ekhona uNkulunkulu. Number 2 evumile. Kodwa lithi zikaNkulunkulu wazwakala wathi kuJobe chapter 42 wathi weSathane ungakwenza konke kodwa akekho ongavimba icebo lakho. Ngoba uJobe understand eyodwa ukuthi no matter noma Sathane ungangishaya kodwa mekukhona ummeli empilweni yami ophethe iplan empilo yami. Awunamandla okungiqeda. Awukhona ukungiqeda. Namhlanje ngizothi empilweni yakho noma amadimoni angakulalisa ungadlile noma izitha zikakuvukela kodwa empilweni yakho mangabe kukhona ummeli kuJesu. Ngoba ummeli kuJesu uphethe iplan empilo yakho. Empilweni yakho noma bangaqeda izinto ezakhiwa yicebo noma izinto empilweni yakho kodwa mesekhona eplanini lezo zinto zisaphila.